Aswandoda. Awu yes ndoda. Uba usengawo. Awuyisona istori yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma nto ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa makhumbi amane nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Awu ngagcwala ngayo imasho indabuko ibhilidi siyalo correct. Asinawo si. Awu salute. Oh. Hey. Hayi. Shothi ngempela abantu angakababoni unongoloza kule jela hayi baningi. Oh. Uyaphila ndoda? Dumela ndade. Oh, hawu. Umsuthu. Ngiyabuwa ndade. Ngibuwa Suthu ndade. Uyabuwa. Hawu. Ngiyalibuwa ndade. Ngiyalibuwa. Hayi. Manje udabuka kuphi ndoda? Yena? Ngisho wena impela ngikhuluma nawe nje. Ketsewa Lesotho Masero. Oh, iLesotho eMaselo. Ndade. Uyazi phela umalu wami ozalwa noma ugogo ka step mother. Nayo usuka le eLesotho eMaselo. Leyo nto kesho ukuthi wena umkhaya wami homeboy. Na kuyabuwa Suthu na. Ndade? Oh, Wabuwa Suthu. oh kuyabuwa. Hey, homeline anna wena. Homeboy. Ndade. Bitso la kama. Oh, anna banibitsa ndade nongoloza. Banibitsa nongoloza, mara wena ukanibitsa ndade nongoloza. Ndade nongoloza. Ndade nongoloza. Nongoloza. Oh. Ndade. Ngitla khopana late. Oh, ima uthi kwenze njani? Ngitla khopana late ndade. Oh, ayisonkompana lethi hayi. Akunankinga ndoda. Wadla nongoloza. Wadla tholele nkunzi, wadla nkonkone mboqo. Hayi kuzisho lo yena. Uthe sonkompana lethi. Hayi sonkompana ushe endodeni. Hayi ushe kunongoloza. Awukade kalamba. Mfana wobusuthu manje uzokhuluma ilimi. Ngifuna ukuthi Amanda Andri nyokona kana uyoze kuse nguphuzileke nojika umbhede. Wadla nongoloza. Tholele nkunzi. Hey. Skies. Mphathi, Kunjani la? siyaphila mphathi unjani wena? Ukhona. Yebo. Kodwa ngekho right. Wenze njani mphathi? Nama report amaningi engiwatholayo la. Ngawe. Kwaza abantu manje wena manje ushaya abantu manje wenza ijele engacontroleki. Kanti makukhona wena suke sazi ukuthi yonke into izoqonda ibe ulayini. Ungiphoxelani? Hayi la mphathi inkinga ifike naleli gonye lisha. Ilona lenza ukuthi yonke lento le kube nje la ejele. Mina into engiyibonayo mphathi, leli gonye avele lithathe lishonse lebhongweni kokustadi. Yonke into izoba right ke la. Lalela wena. Mkhize ngiyamazi. Ngazi kudala ubuya la engibuya khona. Akalona nje iqatheli ngangibinda. Manje kangisukutshela ukuthi ngenzeni ngomsebenzi wami. Sezwana? Hayi, ngiyakuzwa ke mphathi. Mawusho njalo ke mphathi kushuthi hayi. Igazi into esazochitheka. Ngoba manje ngiyezwa ukuthi ngana uhambisana naye lento eka lomkhiza lo. Angazi noma nawe siyakukhokhela yini. Uthi njani? Yeah. Indlela osho ngayo uthi angithini phela. Angithi manje uyamfavor lo mkhize wakho. Okuyena umuntu wenza ukuthi la ejele ingabe right. Suka kulomqondo kuwona manje. Yabona ukuthi ngitheni? Suka kulomqondo kuwona manje. Ngoba kuzokulunga. Akuzokulungela hey. Angilingi mina. Hayi. Masusho njalo ke mphathi ngiyathula. Shintsha ucabanga ushintsha ukwenza. Sizozwana.
Missing a hole. It's not something strange to many guys, especially to those who play golf, but mostly it's caused by frustration and stress, especially when you are broke. That is where Pocket Broker comes in. Yeah, ningangibizi ngomakethi Mbobo. Not even one guy wanna be known like that guy who missed the hole. That is why in stressful situations like this, I remember that I have Pocket Broker, a very beginner-friendly platform, especially to those who want to make money in stressful situations like mine. Because I've just realized I'm stressed about my daughter's school fees, which is due in the next 3 days. Now I will make money right in front of you. Now I won't have to stop my game. Now I will place a trade using my phone. Everything is right here in my phone. Pocket Broker is really a pocket-friendly platform. Okay, the nice thing with Pocket Broker is that they have AI features and they have access to over 130 crypto assets to choose from. Now we'll analyze the markets and place a trade right in front of you now. Okay, now let's wait and see. Yes, yes, I've just made money. Okay, now with just 2 clicks I will make a withdrawal. The nice thing, withdrawals are 0% withdrawal fee. Now let me go continue with my golf game. You can see my confidence is back. I'm not missing a hole anymore. That's because my stress is gone, because I've made a withdrawal on Pocket Broker. If you also want to make money on Pocket Broker, make sure you register by clicking that link in my description. And when you're registering, use my promo code THANDO COM2 to get 100% bonus on your first deposit. Guys, it's so simple. Wait a second. Oh, my daughter's school is calling. Hi. Yeah, I will make a deposit probably before the end of today. Molweni botata. Baba linyoni libhayiza kanjena lana lixhosa lebhayiza namba litatazela nje la ngaphakathi and futhi kuzodlala labantu lamajida lawa ngale unyaze selishayele kuleya moto uhlakaniphile unolayini wase-26 sokusebenza lapho mhlophe kanje yabo le ndoda sazokhanya le mbilidini baba mngeka lo muntu ngathi uthambe kakhulu lo muntu lo mama mina izinto sengiyibheka ngeso le nombolo nina niyibheka ngeso lenyama nje kuphela uzofanele umqashe lo muntu kusasa hayi wakanye baba ngoba usuyibekile mina ngeke ngize ngiyiphikise makusho wona baba thatha wonke amasosha ngiyabaqasha ilungile ngoshayisa ondoda hayi ngizodala ishangayi lo muntu esela eChicago ngizodala ngaze ngayezi 26 Tetelo Rich ezamasalad. Mwana ingakanani nongoloza awe ngangonyoka umsulu kanyoka mangubani mwana ayikabi nongoloza kodwa ngithi nje thole lenkunzi ake ngiqale nje ngikhuza uthokothoko phezulu kwaliyanqalikithi eyagcine ukuthi unongoloza agcine sefuna ukugcoca thole lenkunzi angeke ngigcoce kodwa nongoloza unongoloza wayiselambile kodwa ke ngigcwele ngawo love more uyindoda esemagunyeni futhi engigcwele ngayo ngithi nje hayi thokothoko nongoloza idlezishiyele thole lenkunzi mwana na uthole lenkunzi unengcilikithi la engizibetha ngokuthi ngidibane ngifuna ukwazi ukuthi ngizothini mengithi dunusa
Hayi nongoloza hayi. Ngisho ukuthi ima love more. Hayi thole lenkunzi. Ngizwe love more. Ngisho ukuthi mawufuna ukuthi dunusa ngesisuthu. Eyabona wena nongoloza, yabona kule insuku zokubhokoda ngempela wena. Yazi izolo lokhu nongoloza kade uthi wena mina fanele ngidunuse. Kodwa manje uzongibuza ukuthi yini ukudunusa ngesisuthu. Umthetho wakho uqondeni ngempela nongoloza. Eyabona wena. Hayi nongoloza ayithole lenkunzi. Njengoba sengike ngafunda nongoloza ukuthi thoko phezukwalo ungqelekithi. Ngithi nje ayidlizishiyele nongoloza. Unongoloza wayiselambile ucoci ungathula kahle. Hayi nongoloza. Hayi angithi nje thoko nongoloza. Love more kunengcilikithi la engizibetha ngokuyidibana. Ngiyafuna phela ukwazi ukuthi ngithini uma ngithi dunusa ngisho ngesisuthu. Hayi kulula nongoloza. Hawu vele umtshele nje ukuthi dunusa. Awuphinde. Umthethe wena pari dunusa. Yabona love more. Ngivele ngafukama nongoloza ukuthi yabona le ngqele ngithi mengizoyifuna kuwe ngizoyidibana thole lenkunzi. Ngomwana na. Awu dunusa. Hayi nongoloza. Hayi Nongoloza. Awume nje kancane. Wasuzongibuza indaba zokutunusa nodunudunu. Ekhona into osoyifotshelile la ngaphakathi ofuna ukuyidunusisa. Noma ufuna ukuyicoca. Hayi love more man. Wena sawufuna ukwazi imizila kaNongoloza. Ubese ubhizi ulandela emva kwami. Hey. Kungcono nje uvela ungazi Nongoloza. Kodwa engikwazi ukuthi namhlanje uNongoloza hawu uyotsamayisa burukise. Ngiyolala nje ngikhululekile. Hayi thole lenkunzi. Ake idle nje zidle zigudla isibaya. Hayi izwe Nongoloza. Hello bastard lo. Ubale intwana ezefuna ukuyicoca la. Ekumehlomane ngalo bastard ekumehlomane. Oh, umsuthu wena. Ndate, kuyabona ngithi walisuthu. Uthwala lesuthu. Ndate. Ujayiva ngesuthu. Jayiva wena man. Datsha kanje. Yeah, jayiva wena man. Jayiva. Hayi, datsha kanje ngesuthu. Hayi. Yabona jayiva. Dansa man. Hayi baba. Nongoloza. Yebo kuba ngale into general. Tasana matiyego. Hey man. Yes. Ngena John. Khumbule phela wena ukuthi ufela idiamond mina. Fela umxoxo. Ndothandana zimtophe ziyakhanya, ndothandana zimtophe ziyakhanya, ndothandana inombolo zami. Hey man, wayithi yamfela lo mfana. Ngo6 na ngo7 na ngo8 man. Hosh, Nongoloza. yena ngikhipha umzuzu bongeleke njalo. Nawu safe Nongoloza. Nawu safe. Usafuka wena ukuthi wena ufela igolide, ufela idiamond wena man. Ngiyabona ndate. Ufela umxoxo mina. Ngiyabona ndate. Hayi wena usazongilebuka wena. Hayi manje. Xosha la. Hey. Sambe man. Ngiyalebuka samba. Hayi uzongilebuka. Hayi hayi. Njengoba boshile ukuthi hayi uzongilebuka. Ndate. Hayi usungangilebuka. Ngiyalibuka ndate. Hayi phela mina ngifuna kukhale i-national anthem, ngifuna manje khale oburuwa naburuka osichaba sa Yesu khona la. Ndate. Akukhisisi ndate. Hayi wena man. Uring. Wow. Hey, tunusa. Tunusa phela lebuka. Ndate. Bathu bamathulu bajwami. Hayi wena. Hey wena man.
wena ngikuthusile ma 26 ebatla ukubulaya waje uja waka nakijanga na wena uje uja waka futhi mina angikusukelanga wena ungisukelile kuzongisho lutho mina uzishola wena wathi wena sonkompana late manje sinkompane phela hayi man ngilebuwe man tunusa oyibo mina ngiyakuthusa wena uwathi ukuthusa nongolozi awubathi kule wakho awubathi kule kwandate nongolozi Asibathini. Ndiyaphila bhuti akhonto njani wena? Yafika la? Hayi andifike la. Hey kamba kanjani? Hayi ndiyaphila. Lalela wendoda yazi ngiyakubona la. Lokho hamba la ejalidini yabo. So manje kunezinkulumo engiyitholayo ngawe ndoda ngithi ngithola. So manje bathi mangithi ngiyabamba la ku line bami. Hey kunabantu abafuna ukugilthisa wena mfethu yabo lo. Kunabantu abafuna ukuthi bakubulale bathi ngathi bakuhlongozela litulu lokuthi bakugwazi yabo. Yo manje wena ngigcwele ngawo konje uthe usuka phi Eastern Cape eNtabankulu yabona ke kusuka le koNtabankulu lalela manje ngithi ngigcwele ngawo yabo so manje wena ngibona ukuthi angikuthathe intwana yami yabo ngikusondeze ngalanga kumina ngikufake nje ku protection yami yabo because la ngiyaziwa ke la ngaphakathi yabo kufaka protection hayi ngeke ngente ndiyenza mina into yini xa ufuna mfake enombolweni ngente ndiyenza into yini mina nabantu abasekhaya abandigadileyo mina obhalo dudu dothombela omama jogwaqo nemfethu lalela yabona bonke abashonje bathi mina ngilunge nombolweni ngiyangilunge Bhawula dudu laba noqola isothe laba bashoyo bale eNtabankulu yabo la ngaphakathi ejele futhi uwedwa yes khona ukakavana izinja lapho kuzokudla ziqede nginoshoka ukuthi futhi vele manje khona sebezamile njengoba ngisho ukuthi bafuna nabantu basekhaya abandigadileyo ndoda lalela mfethu ngizama ukusiza wena la hayi into anombolo mina ngente ndiyithathe ndiyaxolisa kodwa ndiyabulela ngeoffer yakho ndi-right mina nabantu abandigadileyo yabona ke lalela ke othombela laba bakho noBhawula dudu mase beshintshile lesikopo sakho ngoba ngiyabona ngathi sigcwele phela uyazi ukuthi uzongithola yazi ufika ukuthi ngale ufika ucela ugeneral ngigcwele ngawo mfethu cabange kahle ndoda Ntabankulu hayi ngente ndiyenze mina nto uthatha inombolo okanye nalo ufuna unditya impundo ngante ndiyenze kwami nto mina ndingubhala mina ndingudududu nabantu abandigadileyo mna mphathi Madlamini sawubona mphathi kunodaba la mphathi bengifuna ukukhuluma nawe ngalo ngilalela angazi noma umphathi angakwazi ukuthi angifake kwi-roster yabantu be-night shift just for next week kuphela Madlamini ngokwazi kwami wena umngamuntu uyazi lokho kuchaza ukuthini chaza ukuthi ingane zakho izohleza sekudinga nomyeni wakho uzohleza kudinga yini u-insiste kangaka ukuthi usebenze ebusuku hayi mphathi ungakushiya eceleni komyeni kodwa yebo kukhona engifuna ukuthi ngikulungise ekhaya ngakho ngifuna ukungena ebusuku ukuze ngidile nazo emini okay awufike lapha e-office sithi ukubheka i-roster sibone ukuthi udaba lakho sisenza kanjani okay mphathi yebo siyabona siyabona ngawe ke yebo alright yowazi isebenzise yini kwenze njani wena ilalela wena ngifuna iboshwa ivele iqhamuke ngemuva kumina yini inkinga yakho Sorry ndade upapula case ndade upapula uyabuwa kimshimane fela ndade ya uring buwa kupapula case ndade kupapula case ndade case yakini ndade nangoloza ungivile dade nongoloza ukujile ndade wena ujeng brought ndade
Oh, ujebrotha. ndade. Urotho bamna. Lalela ke wemsuthu ndini chwanela umsuthu isejele la. Ujabrotho ujiwe mrawo. Ujebrotho ujiwe mrawo. Sajele la akudlalwa. Mawuthanda ukudla izinto zabantu uyajiwa nawe. Kuba uthuse ndade. Ngikuthuse. Awuthukile manje. Ukushuthi awukaneli kahle. Awukajiwe isisiswa kahle wena. Isejele la. Mawudla into zabantu uyajiwa mrawo. Ujabrotho ujiwe mrawo. Ijele lela kudlala. Suka la ungalokhu ngichithela isikhathi man. Kanti kuyadlalwa lokho kuyichwanela umsuku. Kuba uthuse ndade. Ujabrotho ujiwe mrawo. Sejele la kudlala. Kanti kuyadlalwa lo. Hey Nongolozi, akuthola kahle lento nkulu sasula umlomo kwalento kade ukade ungenza yona ngithi. Hayi wena besivumelene mina nawe man. Hayi besivumelene lalela. Yabona uthema uqeda ukwenza lento Nongolozi angayicabanga mina. Yangase ngibe ngala kunini 28 ngathi vele kade umqalile mfana. Ushithi ube 28 ngibe 28 ziphi itepisi unganginika zona ke mfowethu. Vele into engifunda ngaphandle kwetepisi ngenza noma ebhova. Ngikunika isitepisi esikhulu esiseduze kwaNongoloza kanje. Unamanga. Webhova angeke nginanaza wena ngeke ngikunike ngisho insabula ngeke nje uzugijima ngisho nalapha esibangeni. Ngavele ngikufake nje ebuilding. Ngahlala kanje eduze kwaNongoloza. Ngeke usangiphakame mfowethu angithi. Lento phakama ngeke mfowethu yonke engihambise ngathi. Cha bhova khuleka. Ngizokunika isitepisi esiseduze kwanje kaNongoloza. Ngisho uLove More angeke afike. Love More nothi usho ukuthi bazofona ngaphansi kwami. Bhova ngizokubeka eduze kwaNongoloza. Sika nje sobayithusa soba netepisi soyithu. Correct. Hayi man hayi wena. Ungilisibhozo uthi home. Hayi man yeah isibhozo. Uthi homana na. Nkonkone emboqo. Uhamba uphathiliza nkonkone Uxolo tata. Uxolo. Uyaphila kodwa tata. Webanjwa. Awumboni uGatsheni uyaphila. No tata kunento endiyiphuphileyo. Sivungula ngisho ama cornflakes singoGatsheni. Ndiyayiqonda tata kodwa kunento ethi mandikuxelele khona into efikileyo apha kungephupha tata. Ya. Ukhona into endifuna ndiphuphile tata lento endiyiphuphileyo tata. Kahle. Uthi uphuphile. Tata. Into abankulu. Yazi ngiyathokoza ke namhlanje ukuthi usuze wazibonela ukuthi wena uphuphile. Bengiswela indlela ukukutshela ngoba kuthi uGatsheni mhlambe udelela izibona. Tata lento lena tata khona umuntu ofuna ukukubulala tata ofuna ukukunquma tata ngolento obhala bafikile kumbathi manje uxelele tata bakhona umuntu ongakufuni ukukubona uphila and ukubhalela phansi tata ubhala insuku ngoku insuku sazisondela. Udakiwe lo. Ngokuqaphela tata konke lento ibalekile into endikuxela yona. Njengoba ubona nje uGatsheni bevungula ama cornflakes. Uyazi kunobisi olingene kabi la. OGatsheni bavungula impilo ihamba kahle ubani onganyakazisa uGatsheni. Ngicela tata ngicela uqaphele obhala baxoke ndikuxelela obhala bayithethe into engekhoyo. Wexhosa wecwana lomXhosa. Gatsheni akuyonto okudlala. Gatsheng bayazi abantu angiyonto okudlala mina. Ngicela uqaphele tata obhala baxoke obhala nyana obhala bayithethe into engekhoyo. Banda beva abantu. Lungile phela fuck into yami into yokuhleka hawo. Phela mase ngimashesile into nangizokushayisela. Uyabona ke uyabona mina ngiyanibhekela mina ngento right ngiyanibhekela la ngaphathi oqala kuyicala na uyazi yabo ngisho eRoben Island mina ngangibhekela abantu abakhulu mina uOliver Tambo ubani wena kodwa nabo babengibhekisela phansi oqala ngiyayifuna into yami ngivele nijayi sokubona faka indoda enkulu bandoda futhi akusuka la noOliver Tambo wakho la
uyabona leli ngamqhashi Hey. Walo msitho. Hayi akho lutho Fadela. Kungabe uthi niyashushumbisa lapha. Hayi khuleka, lutho. Fatizi. Sayifotshela nje Fadela. Awu Fatizi. Kanyeze. Isothi nduku. Vata mayifathe. Ubala nami lapha. Utheni? Ngisho lo nalo. Bazoyisuthi nduku. Wena cha. Uthando. Okay. Awatha ngicwele ngalo. Oh. Mnumzane. Engezwe kuthiwa wena phela la usenza uJehova. Usenza ikakaramba. Usenza uSirayeli. Awuzela ulala ubhalana nabantu phansi. Ogatsheni umayinazi insuku zabo. Lalela. Mina ngugatshena ngiyondaba okudlala mina. Gajing nabantu bayazi. Lalela ingqondo yakho icabanga ngeke ilunge la gatsheni sezwani? Ya. Yini akakhulumeki? Awukwazi ukukhuluma. Lapha ngeke umenze lutho ugatsheni wena. Ngiyakushayela ngiyonto okudlala. Cha umfowethu unjani mhlawumbe ugwayi mfowethu. Okanye ke mhlawumbe ushaye nangu nemenite mfowethu uyabanda Fanta. Angifuni namfowethu ukuthi sithi samadoda sihleze endaweni eyodwa bese kuba khona ungaboni ngasolinye ngoba mina ngithatha njengomfowethu. Umuntu usengaze afele into engekho. Cha mfowethu. Uma kwenzeka mhlambe uzwa amagama amambane eqhamuka ngakugatsheni. Cela uze wazi mfowethu ukuthi uyibeke nje leyo ndawani ukuthi ugatsheni wayedlala, ugatsheni umuntu wamancoko. Ugatsheni umuntu wamancoko mfowethu. Sengisho ukuthi mhlambe noma ngathiwa ukhona mhlawumbe okudala engangakusho ngiyacela mfuthu ukuthi hayi wehlisa umoya yobe ugatsheni odlalayo le onomusa ngikangaza phela kangayazi angangithembeke ndoda amadoda ukuthi igezelele Uyakwa intoni ke manje? Hey, Ntabankulu. Wena ngathi sengiqala ukukuthanda, ngathi uzoqala ukuba umfowethu ke manje. Yes. Kanje? Awukwahle ngone mangitshela namhlanje nje uzwani nje mfethu. Mongiprofithela namhlanje mfethu uzokwenzakalani? Mhlobo wami lento ifika seyifika ngemessage yabo. Izosho into avele ifike okokoko yabona. Cha kodwa ngeke ngokuthi ayikho into ezwana namhlanje mfethu uzokwenzakalani? Yakho kwanto. Fake wena, fake man, fake. Wey, ngabasukela nje. Bathi Konke engiyibonayo. Khona into engathi iyeza kuwe eyimpama. Ezoshawa yimina. La baba enokuzobethwa wena. Ungazongihlane ngishawa bangenzeni mina ngoba ngenza ngalutho. Ngizoshawa bani manje ngenzeni mfethu? Hayi ngeke mfethu ayikho phela efana nanyoni. U50 rand wakho ngishilo njengathi uthatha ama28. Uthatha ama28 u50 rand wakwenze njani manje? Ma28 ani? Uthatha ama28 futhi wena ngabona ukuthi vele wena uyifake egunya yathi makhona. Yo bendithi yo akeva na yo hayi bendithilo lento amabhana amodulu amothombela bomamtho. Aswandoda. Oh yes Lord. Uba usangapha. Awuyisole story yathi umkhosi amashumi amabili ongisithi sigqoma entabeni ezimhlophe. Losebenza kanjani? Ngiyagqoma into entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngomqondo umuntu ekaba magumba amanye omhlaba salute. Ngagcwala ngayo. Ngagcwala ngayo ngimasho ndabuka iblink siyalo correct. Asinawo salute.